Mina i-accounting ngiyifundisile iminyaka eminingi kakhulu ngiyifundisa. Angikaze ngize ngisebenze kwi-field yaka-accounting kwi-corporate world. Webantu abenza umsebenzi we-accounting la niqashwe khona. Kanti nisebenza kanje? Hey. Phela kulula ukuyifundisa ngoba usebenza nge-information oyinikiwe la. Nansi balance sheets la ama-adjustment nawa la unikiwe, transaction unikiwe. Wena ukwi-receiving end. Sukungekho yenziwa yonke lento. Sebenza ngento oyinikiwe. Nansi phela i-balance sheet ingasabalance ke lana ke, practically speaking. Manje anishoni ke abantu be-accounting. Nisho ukuthi uma usuhlangana nesimo lakho ni-balance sheet ingasabalance khona emsebenzini. Ngabe kusho ukuthi sekumele ukuthi go back kuma journals uyobuka ama transactions. Phela ngithi uzama ukudetect error la. Ubuka ama transactions month to month, thatha i-bank statement ubeke la, thatha i-RJ ubeke la, thatha i-PJ ubuke nje recording month to month, udlule kuma ledger, udlule kwi-income statement. Angithi phela kungenzeka nokuthi mhlawumbe nes-profit yakhe wrong. Ubani osuke ezokwenza wonke lo msebenzi? Umuntu oyedwa ozokwenza yonke lonto njoba ngeke ngize ngiyenze nje mina manje. Hayi niyasebenza phela yabo nje kuyimanje. Ishoda nje ngo-1200 and something ukuthi i-balance sheet ibalance. Imali encane kabi eshoda ngayo. Kodwa incane njalo. And unembeza wami uyangilahla. Awukwazi. Kunento ekuthiwa yini? Suspense account engiyibonile ukuthi uyakwazi ukuyenza in the meantime ukuthi uthi okay uzama ukuyibalansisa nge-suspense account kodwa le mali le 1200 engabalance ngawo uyafuneka. Into engiyaziyo nje ukuthi uyafuneka lo 1200. Kumele ukuthi uze uthole ukuthi ukuphi iphutha libe kuphi. Manje animeni guyzini awungeke bafana bami ngeke. Hayi niyasebenza Mina lezi inyanga engikhuluma ngazo zimbili njengoba ungizwa nginqena nje. Zimbili. Inyanga ezu2. Company was registered December, January, February financial year end. Obviously we are doing recording for January and February. That's it. So mele check from January and February. That's it. Manje la esayidini lenu makuthiwa ukhuluma ngo12 months. Nansi into ayisabalance i-balance sheet. Sikhuluma ngo12 months. Nenze njani niyahlehla niyobuka i-recording kusukela first month nibuke. Ama ukuthi ilento engiyicabangayo. Andizi kulo field yenu.